Asikubingelele sikwamukela uhlelo lwethu lumnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo well studio bese siyakucela ke noma siphinde sikunxuse ukuthi ucofe ibutton nga-subscribe laphana uzophinda ulike futhi bese uyakhomenta ke wena ukuthi udaba lwethu lubuka kanjani. Njengamhlanje nje sizokuhlahlela ukuthi yiphi into eyaxabanisa uKhuzani neGcokama Elisha. Uzokhumbula ukuthi lezi insizwa ey'ngomba ngempela ey'seringeni ey'ngqubuzana kakhulu ngengoma ey'shayana kakhulu ngengoma. Uzokhumbula ukuthi mfowethu ukufika kaKhuzani emculweni kaMaskandi mawuzokhumbula kahle mfowethu insizwa efike ingangcofani namuntu yafika yashaya ingoma eclean mfowethu ebingahluphi ingoma emnandi ethakaselwe izwe lonke lase South Africa layithanda layincoma. Sabonga sancongcoza mfowethu ukuthi ufikile umfana wasenkandla wasemandaba umfana oshaya ingoma enkulu mfowethu. Kuthe phathatha 2014 kwaqhamuka uGcokama Elisha umthandeni mfowethu wamanqane mfowethu ukuphusa nyathi ukushishiliza igcomo likaMashandu lafika lagaleleka mfowethu emculweni kaMaskandi. Uzokhumbula mfowethu kosibiza abadlwane mfowethu i-album yeGcokama Elisha yokuqala ngqa lafika ngayo lagaleleka mfowethu ititiki lami liyabiza indida lena pho yini ungithele ngamanzi mfowethu uthi angishele kanjani. Yafika lensizwa yakamanqele yasemdletsheni ifika nobugagu nobuyoncinco nobuchule mfowethu kwase kuba khona ingoma yayo yehawu la yayidudula khona insizwa ngenkani njengoba yafika nje ithi umshovu wenkani kwabanenkani futhi mawunenkani ke mfowethu yayisuka ishova kuwe. Uzokhumbula ukuthi mfowethu le ngoma yayithi akasafune imako akasafune emachalaga akasafune emdlwane zayivele zonke lezi zinto lezi. Uyazi ukuthi masikhuluma ngesimako sikhuluma ngomnikezo umfoko kaNgubane umfoko kaMshubu. Masikhuluma ngechalaga sasuke sikhuluma ngomjikijelwa hawu ilaliphumule insizwa kaNgubane. Uma sikhuluma ngomdlwane sasuke sikhuluma ngodlubheke. Wayithi akasafune yonke ke leyo nto zayivele zona lezi zinto lezi. Lokho kwakukhombisa ukuhlongoza impi noma ukuhlongoza insizwa akangasagadlane naye emculweni kaMaskandi. Kwakungesikho ukuthi uyalwa kodwa kwakufuna inselelo kukhomba ukuthi ufuna inselelo ngomnsizwa bakhe akasabe lutho. Uzokhumbula ukuthi iGcokama Elisha mfowethu libatalaphe bonke abantu mawungabheka mfowethu lifika nje lafike latalapha imfezi emnyama latalapha uMajoda hawu laluphumula insizwa yakithi madoda laluphumula igagu lakithi latalapha uDlubheke latalapha uKhuzani latalapha iChalaga latalapha isibongo sikaShafuza ziningi insizwa liyitalapile lifika ngakho kodwa emculweni kaMaskandi. Wabe seyibuka lento mfowethu wamgana umanxele mfowethu inhliziyo zogoba awu madoda umfowethu sibhucu uzodliwa ubani ngoba namanqa seyakholwa ungizwe umlando mfowethu wamchulu madoda uvuma evinye izizwe zizonke uma ngisho Obama kwelaseMelika useyivumile. Wayithatha wayibuka lento wayihlaziya umacingwana njengegagu lakethi kwaZulu njengensizwa njengengqalabutho njengenkakha wayihlaziya lento wayibheka wasencenga uKhuzani wahlala phansi noKhuzani mfowethu wampungose wathi akayemukela inselelo yehawu esihlongoze umthandeni umfoko wamanqele bangena eringeni zinqubuzana ngengoma zikakazana ebhonyane ngengoma nebala uKhuzani mfoko wampungose akazange akunqabe lokho njengoba insizwe ezethembayo futhi insizwe engenankinga engesabi lutho ngengoma yayo nangomnsizwa bayo. Zabhokana kwahamba ngalendlela yokuthi uzokhumbula ngonyaka ka2016 lapho khona uKhuzani umfoko kaMpungose akaqala khona ukuveza ukuthi uyalitalapha ngempela iGcokama Elisha akasadlali nalo mfowethu. Uyakhumbula manje wawuyowenzana eZimbabwe ethi wena mfana wami uzwa kunjani mfana wami mangishaya kanjena kwakuwuKhuzani loyo mfowethu etalapha iGcokama Elisha ngendlela eyayisezingeni eliphezulu kakhulu kwanyakaza izwe lonke konanele iSouth Africa yonke konalela nezinye izizwana zizwa lobugagu omngaka kumfana omncane wasemandaba okade evele simazi eqhamuke ngabo ubugagu. Kodwa nje kwavela manje ukuthi ubhuli ihawu ngalendlela eyisimanga eyathusa wonke umuntu lowo mntalabho loyo labuya iGcokama Elisha madoda wabuya imfoko kuphusa nyathi ukushishiliza amadoda la ubuya igagu likaMashandu lathi uswelezinywanuka sibize eCharlersfontein uswelezinywanuka kwakhomba ukuthi umdlalo usuvuthiwe insizwa sezilwa ngempela mfowethu kuyaliwa ngalendlela eyisimanga
waqhubeka umdlalo wakhula wamkhulu mfowethu. Sabona ama-festival ugcwala mfowethu, sabona kugcwala mfowethu sawubona umaskandi ukhula. Sawubona umaskandi kuliwa, kodwa kuliwa kamnandi, kuliwa ngengoma, kuliwa ngomnsizwa, kuliwa ngobuqhalaqhala, kuliwa ngomgagu. Sakhuphuka njalo iy'nsizwa madoda, sayibona italabhana, sayibona sabona kuvumbuka i-East ne-West. Lapho khona kwakunamasayidi amabili kumaskandi, kukhona iy'nsizwa zangase-East empumalanga, kube khona iy'nsizwa zase-West entshonalanga. Uma ngikhuluma nge-East ngisuke ngikhuluma ngeGcokama Elisha uMthandeni mfoko kaManqele, ngikhulume ngo-Ale mfoko kaMgube, ngikhulume ngoNgigaba Hlalela, ngikhulume ngoJaiva Zimnike, ngikhulume ngomnikezo, ngikhulume ngeChalaha. Izona nsizwa ebeziphambili e-East zicindezelekile, singakushiyi lokho, zicindezelekile ngenxa yokuthi babengekho abasakazi abathile abasayide nazo, zayicindezeleka kakhulu. Uzokhumbula ukuthi noma Ungizwe kwakuwuyena owayehlongoze impi yeGcokama Elisha noKhuzani, noma kwakuwuyena owayeqhathe abafana ukuthi abadlale umdlalo omnandi wehawu, kodwa wayengekho esayidini likeGcokama Elisha, babengenabasakazi. Uzoyikhumbula ingoma yeChalaha eyayithi nathi ngakithi yoze bekhona umsakazi etalabha abasakazi uKhathide mfoko kaNgobe noNgizwe mfoko kaMchunu, njengoba baziwa ukuthi bahamba ngizase-West. E-West sisuke sikhuluma ngemfezi emnyama, sikhulume ngo-DSD, sikhulume ngoDlubheka. Kwahanjwa lowo mdlalo waqhubeka, kwaba nehibe ezaba khona, kwaba nobubi obaba khona bavele. Uzokhumbula mfowethu masikhuluma ngenqokotho eyayenziwe umfoko kaDlamini, umzimba ukhalimali, loya mcimbi ongazange uphethe kahle eCharlesfontein, lapho kwashona khona insizwa salabe emkhuluma madoda. Induna yezeChalaha awuyilala iphumule insizwa. Kwakungenxa ye-East ne-West, kwakhomba ukuthi sekuchitheka igazi kumaskandi. Zabona iy'nsizwa ukuthi akuseyikho, zahoxisa, yaphela indaba ye-East ne-West. Kodwa uma uthi uyabheka, waqhubeka umdlalo wey'nsizwa ey'mbili madoda, iGcokama Elisha noKhuzani mfoko kaMpungose. Namanje kusaliwe lezi iy'nsizwa, lokhu sekuyikhulise ngale ndlela yokuthi sekwazi ukwakha imizi yasemakubo, zakwazi ukuthenga iy'moto, zakwazi ukuthi y'saphothwe ngendlela eyisimangaliso. Uzokhumbula ukuthi sebeke baqhudelana nangokugcwalisa iy'nkundla. Uzokhumbula iGcokama Elisha mfowethu ligcwalisa inkundla eGoli, uzomkhumbula uKhuzani egcwalisa inkundla eThekwini. Kuningi asebekwenzile okuwumlando. Siyazi ukuthi Ungizwe ubesesayidini kaKhuzani kuyo yonke lento. Langakho-ke sekuqhamuka imbedu mehlwane, singazi ukuthi baxatshaniswa yini noKhuzani. Yena futhi usekhuluma iy'nkulumo zokuthi uKhuzani babemenzelela kahle kahle, kwakucindezelwe iGcokama Elisha. Kade kwasale limhlula ngisho iy'ndondo lezi, esho ukuthi iy'ndondo babemenzelele. Uyazi ukuthi uKhuzani omunye umfana kumaskandi osehlabane kaningi, kodwa uma kuwukuthi kuyiqiniso lokho, yini pho uKhuzani namanje saqhubeka ehlabana ngey'ndondo noma bengasekho Ungizwe bamenzelelayo? Akusiyilo iqiniso lokho, kuwumbono bathandi bomculo. Asikuvumele lokho futhi siphinde sikusho. Ungizwe simbone mbuka-ke manje esehamba ney'nsizwa zasemdlesheni engowasenkandla, ngoba phela inkaba yakhe isenkandla nokudabuka kwakhe usenkandla, nomuzi kayise usenkandla. Kodwa simbone mbuka ebhizi nabantu basemdletsheni. Uzokhumbula kumbukiso bhanyabhanya esiwaziyo nesinokubuka ku-SABC 1 ushumi likaMaskandi, lapho ivezwa khona impilo yeGcokama Elisha uMthandeni mfoko kaManqele, ukuthi Ungizwe umfoko kaMchunu akasali, ehamba ney'nsizwa oSimphiwe Masondo ney'nsizwa ey'ningi nje-ke zasemdletsheni. Ingakho-ke lokho kugcine kwaveza Ungizwe njengesitha esisiyinyoka esesihamba isinyenyela eduze kwempilo kaKhuzani. Kwatalabha kukhuba ngendlela ey'ningi ade etalabha ngazo. Sase sikugxeka kakhulu ukutalabha kukaKhuzani, etalabha ngaphansi kwamaphinifa amakhosikazi. Wathatha iy'ndaba zey'nsizwa wayifaka emakhishini komama,
esethi mayitala Ungizwe emtala ngamakhosikazi akhe asangakuncoma sakugxeka kwayisenze sibi kakhulu lokho. Kodwa siyabona nje-ke iy'nsizwa zonke ziyaqhubeka ziyaphila futhi ziyakhula. Siyazi ukuthi Ungizwe insizwa nayo ehambe kuhamba yagcina isiphelelwa umsebenzi Ukhuzani FM, kodwa lokho akuzange kuyivimbe ebugagweni bayo nasebuqhalaqhaleni bayo nasebuqhaweni bayo nasemnsizweni bayo nje-ke njengegagu noma njengeciko. Siyayibona namanje yakhula kakhulu. Sikuncome kakhulu lokho njengoba njengamanje siyaziwa njengo-president wamabhinca noma njengomuntu omele amabhinca kuyo yonke indawo la ahamba khona aliphakamisa igama lamabhinca kakhulu. Njengoba sazi ukuthi amabhinca abanye babantu asebehlonishwa kakhulu eNingizimu Afrika ngokulandela into yabo ngothando nangokuyeseka ngokweqiniso. Zonke lezo zinto zingaphansi kwegama likaNgizwe esikhulisa singabathandi bomculo. Suncome kakhulu futhi umdlalo wokuqhudelana kwey'nsizwa embili Ukhuzani negcokama Elisha bekhomba ukungesabani kuyo yonke into bedlala umdlalo. Noma ubuye ube nehibe lapha nalapha lapho esike siwugxeke khona sisibona kungenelela abahleli bemicimbi bezama ukucindezela igcokama Elisha okungesikho neze noma okungekuhle neze okungawukhulisa umaskandi siyagxeka kubi. Iy'nsizwa idlale kube mnandi ziqhoshelane ngomnsizwa ngoba umnsizwa bayo igcokama Elisha sesiyabazi sisibonile, umnsizwa bakhuzani sesibonile. Bafowethu bekwekabhoqo ungabe comment yakho sizokuzwa futhi sizokuphendula. Siyabonga kakhulu.